Ngibingelela kuzo zonke iy'ndawo kosethe wathola ithuba wabukela lo mbukiso njengamanje. Mina-ke igama lami ngoThibela ngwakaMpungose, ngiqhamuka phansi eMandaba ematholampilo esigodi, ngiphethwe uNkosi Mpungose. Nje okusho ukuthi njengoba ngimi la phambi kwenu noma ngihlezi la phambi kwenu njengamanje, ngizoqinisekisa esekuthiwe kwenzeka ngaphansi kwe-IGP. Njengoba izolo kuye kwavela ukuthi iy'nsizwa ezimbili okuwuduma kahle Nkosi bese kuba umzukulu kaBachazile, kungezinye zey'nsizwa sesithe sazibuka ngaphansi kwe-IGP. Sabona ukuthi izinsizwa esingakwazi ukuthi sisebenzisane nazo noma abantu esingakwazi ukuthi sibasize bazobonakala-ke benza imaka ngaphansi kwe-IGP. Siyacela nabanye abaculi uma ngaba banayo indlela abangayenza ukuthi bethathe abaculi abasebancane babeke ebalazweni bebonakale, mabe nawo amandla ukuthi bekwenze njengoba iNdlamlenze yenzile isiqalile, ngoba kumele kucace ukuthi isiqalile. Siyafisa-ke nokubona abanye-ke abaculi benza into esimayifani nale, yabo abayenza into ethi mayifane nale, ukuze nangelinye ilanga igama likaMaskandi njengoba lisematheni kubantu libonakala nangelinye ilanga lokhu limile nje linje, awungehli uMaskandi kunalokho awuqhubeke kuye phambili. Uduma kahle-ke ingoma engithanda kakhulu yakhe neyenza ngachazeka uyena ilena ethena icala limbula ingoma lingene. Ngaphinda futhi la kumzukulu kaBachazile ingoma engayithanda kakhulu ilena ethi webafana nginethwesa ubunzima ngithwesa uthayela kunomoya. Ngiyeza ukuthi hayi lo mfana naye uyakwepha impela, hayi inkunzi, ufuna ukuza kahle kubaculi abasavelayo. Yilokho-ke mhlawumbe ngathi ngingakubeka kube sobala kwiningizimu yomhlaba.